ey'lwane ey'file ngangikwazi ukuyibona imiphefumulo yazo yonke ize ebuhleni, nabantu abangasekho yonke imiphefumulo ize ebuhleni, ney'hlahla ey'gawuliwe ngokungekho emthethweni nazo ize ebuhleni ngoba naso sinomphefumulo. Everything ephefumulayo efayo ize ebuhleni. Kwathi uma kuyobikelwa ubaba uthi ngagcina sengingathi manje nekhanda ngiyaphambana. Uma kuyobikelwa ubaba yathi inkosi unengilosi eyimbi emkhombisa yonke into. Akasuka yokwakha kwenye indawo. Uthi ngasuka ebuhleni ngazokwakha la ngasentanta ngiyanga kudokotela ngiyaphila njengoba ngibona ngiphila. But into engiphambanisa ikhanda ukubona ukuthi ngampela lapha ebuhleni kubi kusezulwini. Uthi ngisho amabhubesi imiphefumulo yawo ikhona ebuhleni. Yonke inhlobo yesilwane esikhona phansi komthunzi welanga. Mina ngangithi ngihamba phakathi namadokotela ngibone lezi ngikhala hayiwo kwagcina sekuthiwa uyasangana. Yathi inkosi akasangana. Ubona iqiniso lalomuzi. Manje nina manithi kule channel ebuhleni esezulwini lethu. Angazi noma ngiyacabanga noma nine show. Kodwa mangabe nicabanga